Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfeza Mthuthu ngakho manje bathi ila sibona amagumede. Mhlambe uma ngabe usemusha like azophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, umndeni kasomabhizinisi odlule emhlabeni ngomgqibelo umnumzane Jabulani Zama ubedume ngomJey noma ke ngojika mani uthukuthele ugano wabo ngesenzo senyanga edumile eThekwini. Umnumzane Zama wakhe Nzama odume lika King Bhaka engena enkundleni zokuxhumana yadalula izinto ezishaqesayo ngomJey kanjalo futhi ke nomndeni wakhe. Kule video uBhaka uzwakala ethi ke uzokhuluma ngodaba olucayi bese ethi uzokhuluma ngomJey waseyadini ngaphambi kokumfisela ukuphumula okuhle nomndeni wakhe ukuthi ke ududuzeke. Uqhubeke uBhaka ethe uzokhuluma iqiniso ngoba ke abantu bayazibuza baziphendula. Uthe abanye beziphendula enziwa bethi, abanye ke bathi wayethwele, abanye bathi ke uxake izilwane, abanye bathi ushawa abantu abancintisana nabo lapha ke. Lento azoyikhuluma iqiniso lemsula kuona umbono wakhe. Umuntu ke obesondela nomJey lapha uzomfakazela, umuntu oyihlobo uzomfakazela, unkosikazi wakhe uzomfakazela. Kuqhubeka uBhaka ethi ke lumele luqine ukhakhayo ukuze ke akhulume ngezinto ezinje. uBhaka uthi uMjey wathatha isigubhu besingeke simsize kodwa ke besizomphazamisa ngoba ke umi kahle kanti futhi nonkosikazi uyasebenza. uMjey wasithatha isigubhu ethemba ukuthi ke sizomsiza. Waxoxela nonkosikazi wakhe ebengahambisana nalesi sinqumo. Lento ke ebenzile uzomphazamisa uMjey kodwa ke bezomcikela phansi ngoba uMjey unedlozi eliqinile elunguyisa. Lento ke ibese isuka kuMjey esigujini kufaka inhlabathi yamathuna. Umuntu ofile kuthwetshula yonke into, izinsini abangasazi bafake lapho. uMjey wathatha yonke ke leyo nto. Kunye uMjey ubengathwele lo moya walesi sigubhu wahamba wahlala esibelethweni sikankosikazi yakhe. Kuhamba isikhashana wahlala isisu kumama kanti kukhona imoya eseyikhona kwazo la ke ingane namandla. Kwaphoqeleka ukuthi ke kuzomola iqinwe amandla. Uchaza lapha noKing Bhaka. Isoleze online lithi udadewabo kaMjey lapha uNkosana Mbali Madikani ngale video kaBhaka uthe eqala nje ukukhuluma waveza ukucika kwakhe ngesenzo sika King Bhaka. Wachaza ukuthi ke lo sijwala kabi uzosola ngalento ayenzayo, uzobhekana naye ngqo. Kunto ke usomabhizinisi yena akombuza kulabo abazama ukugcolisa igama lakhe ukuthi ngabe ukuthi ke wabenza noma ufuna ukukhulisa izinombolo zakhe enkundleni zokuxhumana akangadlaleli kubona kusho lapha nodadewabo kaMjey uMbali. Isoleze online limbuzile ukuthi uzokwenzani. Wathena ke unabameli abaseqophelo eliphezulu. uBhaka uzomshaya engenamali njengamanje kuqhubeka inkonzo esikhumbuzo sikaMjey osisichechi laza. Bafethu, izona ndaba ezihamba phambili namhlanje kwezisengezo. Namhlanje uthini lwakho uvunga lolu daba? Akehlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena ke uthini wakho umbona ngalolu daba olithinda lapha noKing Bhaka kanjalo nosomabhizinisi lapha beyidume kakhulu ngelika MJey ongasekho emhlabeni. Hlala lapha comment section ungixoxele ngana kwethu ukuthi wena uthini lwakho uvunga lolu daba. Ngile sibone kanza kwethu ngithi gabe siphinde futhi sihlana kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ngisiphatha hle nomnosuku lomnandi ngithanda kakhulu.